Sipolo munkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sinibingelele eSouth Africa, eAfrica, mhlaba wonke jikelele nibingelelwa ke uAndile MC Pholobaso Andile umfana wakaNgcobo NTW no divorce women nawe daliwoza no dogs allowed noma wanted kwelakithi nganza kwethu sithi nje siyikhaba ngonyawo sibekelena ngoba isuke ihamba nefa ekuthiwa umona. Sibingelele ugogo omkhulu mama ubaba ubhuti sisi ngane ncane Mutuza bikelelwe ishide lemhlophe propaganda yasabeka bathu sigxivisa singasuku raperabayo ngoba raphelo lo fethu umuntu zawo qede bali bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wakadla ngento kusingayiphethe ngabatshela ngathi ngoba namhlanje ngihamba nenqonqodwane nesikhondla khondla inkunzi malanga udokotela DR.Njongo. DR.Njongo sikuphithi ukubingelela eNingizimu Afrika nabo bonke nje abantu abathanda kwadedana kuphela. Ngiyabingelela uDR.Njongo. Ngibabingelele bonke nje ababukeli bake siyaviva TV. Ngiphinde ngibingelele nawe shidele emhlophe. Cha ngiyakubingelela cha mina uNkulunkulu ungigcinile ngaze ngangena onyakeni omusha. Kungakho nje ngibabingelela bonke abantu abakwazi ukungena onyakeni omusha ngalesikhathi mapholoba. 2024, make sure ukuthi uyasubscribe ku Siyaviva TV1 ube ingxenye ngokuphelele as a shareholder ka Siyaviva TV1. Njengamanje thatha ipen nephepha noma iselfoni yakho khona uzokwazi ukufaka inombolo zika DR.Njongo noma khona uzokwazi kuphela ukwenza sure ukuthi na kanjani uzizwe ukhululekile ekuthenini kunento athe wayisha ke ngibuza umbuzo la DR.Njongo ngabe uzuthi 1 2 3 ngabe lokhu ngempela uyakwenza yini ukuphina indawo DR.Njongo and usebenza ngaziphi insuku? Ngilapha eNtuzuma G insuku engisebenza ngazo kusukela ngomsombuluko ukuze kuyogcina kumgqibelo ngisesigodlweni yasebenza isonto cha esigodlweni. Utholakala kusiphi inombolo? Inombolo engitholakala kuyona u079 079 080 080 492 DR.Njongo useNtuzuma G DBN awufaye imoto yakho ungena ngezigate quality. Mangabe ushayela imoto yakho uzovele ungena ngezigate ubhale DR.Njongo izothatha DR.Njongo umanza kwethu futhi nalapha awukuphinde ngayikholekala ngokuthola uhlola amapholoba amathini kulabantu abahamba isigodlo sakho unyaka nonyaka ngenxa ukuthi basuke bezongeza ibhavu limali. Ibhavu ngamapholoba lu 3.5 3,500 umuntu yamhlabulula bese izinto zakhe ziyaqala. Angithi phela mfoka amapholoba ibhavu alihambi lodwa. Ibhavu ihamba nenhlanhla mfoka amapholoba. Uyakholelwa kuyibhokisi elizala imali? Hayi mfoka amapholoba angikholelwa nentweni ezikanjalo. Into engikholelwa kuyona umuthi osiza umuntu. Nanka amagundane agcwele Alex agcwele Bria ishe khona wopya siyawabona edlula nje. Uyakholelwa ukuthi angayidobha imali ngayilanda imali ngagcwala indlu ngenxa amagundane? Mfoka amapholoba alikho igundwane lakwazi ukuqula imali. Kodwa ngoba vele igundwane lidalelwe ukuthi lidle iphepha mfoka amapholoba vele umsebenzi walo lelo mapholoba kodwa hayi ukuthi sekunegundwane elizokulandela imali ebanki lifake endlini sekunegundwane elizokulandela imali ebanki lifake ekhadini lakho ayikho mapholoba into enjalo. Into esiza umuntu umuthi namadlozi kubo ukuze phela alekelele lo muntu ukuthi usizakale enkingeni obhekane nayo. Sasha nasi sadawane yini sadawane angisho ukuthi khona sadawane njalo la ithi yini sadawane senzani sadawane ubani olungele ukuphatha sadawane? Mfoka amapholoba isadawane into ekhona etholakalayo mfoka amapholoba. Okay, wonke umuntu uyasiphatha isadawane kodwa umuntu ofuna indlela yokuya phambili. Ngiyabezwa kabantu bathi banezadawane bananane hayi ngikhulume kakhulu ngoba la ekunyangeni mfoka amapholoba sekwagcwala ingane kakhulu mfoka amapholoba abantu abagqamisa into kodwa babe banganayo amapholoba kodwa ngesadakwane
sikhona mapholoba sisiza umuntu ofuna ukufukula into yakhe noma sisiza umuntu ofuna ukuya phambili ngempilo mapholoba. Asigxile dokotela Njongo njengodokotela waziwayo ukuthi izinto ezinkulu uyazazi futhi uyawahambela amazwe ahlukahlukene ufike ubone ufunde na ufundise la unolwazi khona. Ake singene sigxile kancane. Uthi omunye isadawane into elula isho umpendulo wami nje ona 9 years kulonyaka engasibamba idlalise siphila asiphonse phezulu asinqake asicabuze ayidlalele ngaso nje. Ngabe ngempela isadawane kulula ukusithinta asiqale lapha silandele ngokuthi into engadlaleka nje nayo noma kanjani. Isadawane siyesidingeni kuze kube lula ukuthi ukwazi ukuconnecta noma ukusebenza naso. eSouth Africa ngokwazi kwakho nokubuka kwakho mhlambe over 10% nje. Bangaka banaso esiphilayo. Noma 0% akekho nesiphilayo noma mhlambe babili mhlambe bathathu. Ngokufama mapholoba mase singakhuluma ngesidakwane isadakwane singakhuluma kungaze ushonilanga mfoka mapholoba. Ngoba abantu sebakwazi ukuthatha into kungayona bayenze kube into ekhona emehlweni akho ngesimanga sokuthi sebafuna imali kuwena mapholoba. Isadakwane mapholoba sinto ejulile ngokuqala lokho. Isadakwane mapholoba akusiyena wonke umuntu ophatha amakhambi ongathi unesadakwane. Okay. Isibonelo uma ngathi umuntu unesadakwane awufike kuye nje uthi awungikhombe sona siphila noma awungikhombe sona usibulele kodwa uqale ume ngamafutha ngoba abantu mapholoba sebayasizakala nangamafutha okungawona bathi cha amafutha lawa esadakwane kodwa egcineni awuliboni ikhanda egcineni awuboni umzimba kodwa lo muntu uthi unesadakwane mapholoba. So utheni ngizima Africa bengababili noma engabayedwa noma uthi hayi mancane amathuba ukuthi kube khona onesiphilayo. Mfoka mapholoba ngoba phela uthiwa indlela ibuza kwabaphambili. Engicabanga ukuthi kulaba abaphambili mapholoba nanokuthi mapholoba kuthi umuthi awumbiwa ndawonye mapholoba. Uma ngabe umhambi wamazwe ngekuhlale mapholoba isadakwane ungakwazi ukuthi usithole mapholoba ngoba la eAfrica noma la eSouth Africa asikho isadakwane mapholoba. Ukube isadakwane sikhona la eSouth Africa abantu abaningi ngabe basazi mapholoba. Should banamanga laba abadlalisa njengodoli isadakwane. Ayikho lonto leyo mapholoba isadakwane kuyona into ongathi wena uhamba umemezela ukuthi mina nginesadakwane mina nginesadakwane leyanto imfihlo kadokotela imfihlo yomuntu olaphayo owaziyo ukuthi nami umuntu uthi mina nginamathenda njengoba nginamathenda iyona yipi indlela eyongisa phambili mangabe wena dokotela unaso isadakwane usuzombonelela ukuthi cha into zakakazenze phela ziye phambili mapholoba. Dokotela yini ubungozi besadakwane? Nginaso kodwa ngazi lutho ngaso. Imiphi ubungozi mhlawumbe usicaphnele okubili nje ngoba inhloso ukuthi akafundi umuntu osekhaya manje asukumeze kanjongo ngoba sizokusho ukugcwala umlomo ukuthi South Africa sikhuluma naye ngesadakwane ngoba kunezizathu esoyiqinisekisa egcineni. Isadakwane mapholoba sinobungozi okokuqala lokho. Njengoba ngishilo ngithi mina indlela ibuza kwabaphambili. Ngiyakuzwa. Kulaba abadala angikhulumi ngengane mapholoba efika manje ebunyangeni mapholoba. Angikhulumi ngengane efika manje ebunyangeni mapholoba. Kodwa bengithi mina indlela ibuza kwabaphambili. Umuntu mangabe ezokwakhela into akwakhela yona ngesadakwane uye akutshele imigomo yakhona ukuthi njengoba ngikunikeza lento izohamba iyokuphilisa. Mawufika ekhaya fika ekhaya ubike okokuqala lokho. Ufike ukhuluma ukuthi la ekhaya akudliwa umuntu kudliwa impuphu mapholoba. Number 2 la ekhaya mangabe bakwakhele into enesadakwane uzokwazi ukuhlaba kodwa kulento okusuka uyithathe kudokotela ngeke uze ukwazi ukuthi mawuhlaba ekhaya izandla zakho zinegazi usuyahamba usuyothinta lento oyithethe kudokotela uma inesadakwane. Uma uke wayenza lokho la ekhaya sekuzoba nomkhuhlane ukuthi njalo mhlawumbe after 6 months ufumuntu la ekhaya. Yini na
ingoba lento uthe uyithatha yagcine yezwa iphunga legazi noma yezwa iphunga lenyama amapoloba. Dokotela Njongo, ngiyazi ukuthi ezinye izinto fanele zidlule kuzona. Kodwa iqiniso lithi umlapha kangcono umuntu wena one experience yokuthi usekwayibona leyo nto noma usekwadlula kuyona noma sekuyakwehlela. Dokotela, eminyakeni engemngakanani uye wangena engozini yemoto. Iqiniso lithi naniphuma kude kakhulu. Nani babili kuleyo moto. Kwakuwena nomunye udokotela naye ushutha la ekhaya. Ningade ningebabili kade kukhona nekhehla elikuzalayo nabanye abathile ekuwamakhehla ngwevu azi kangcono. Nahamba nasibona isilwane inunu nayithola nabuya nayo, kodwa ekubuyeni kwakho nayo waphelela emashidini amhlophe futhi kwakuthiwa cishe ngeke ubuye nokubuya emhlabeni. Kwawusubukeka njengomuntu hayi into la ovakasha. Mhlawumbe masixoxa nasezulwini ukuthi kunjani. Mhlawumbe i-cause uyakholela ukuthi leya ngozi kunakho ukuthi naniphethe nento enamandla kakhulu kuyona. Ya mapoloba leya ngozi mhlawumbe ungafihli kakhulu nje ukhulume nezwe lazi nganiza kwethu makhulunywa ngabantu abake basiphathi sadawana babili engiqinisekisayo ngoba iproof ikhona nje ibhedlela ababelaliswe kuzo ukuthi laba bantu bangena la bayazi bona ukuthi babengeniswa yini babesuka ohambeni olunjani. Masikhuluma ngodokotela uNgobese, sikhuluma ngodokotela uNjongo, amabade lawa kahamba omabili. Angisho ukuthi lesadawana kuyimanje basiphethe noma siphelile noma sisekhona noma siseko, kodwa baqeqeshiwe basibona sabafaka futhi ezibhedlela ngoba lento yokuthi isadawana into engahamba la kuwena udlale nawenzeni bayeshwa bona bazi ukuthi isadawana ngokwamandla aso ile nkulumo azosichazela yona. Awusithatha usibeke dokotela la ingozi iyanehlela manje. Foka mapoloba ngiye ngathanda ukuchaza lengozi yami ngoba khona bazosizakala ngale ngozi ngathi ingiphatha kabi mapoloba ngoba amplanga jike ezulwini mapoloba. Angithandi nokukhuluma nangayo kakhulu ngoba hayi bekuvula kumbhesa mapoloba kodwa ngoba ngangikhathalela abantu. Kungakho mapoloba ngagcine sengikuleya ngozi mapoloba. Ucabanga kangaki mangase kufonelwe umuntu nje ethi hayi mkhulu nginesadawana la ngiyasidayisa kuyefikeni kuwena ucabanga kangaki? Ya phela mengathi umuntu unesadakwane uyasidayisa kulungile sengaya ngiyosithatha ngiyobona ukuthi siyafana nalesadakwane engangisitholile ngoba lese engangisitholile mapoloba ngangibona ukuthi impela ngizofika la ngiyakhona kodwa kukabili ngenzeka futhi ngafiki ngendlela okwakuyiyo. Mengachazela nje umlaleli nombukeli lapha emakhaya angasaba futhi angathuka. Kungakho ngisho ngithi angithandi ukuyichaza kakhulu lento mapoloba. Masiya emlandweni wakho namanje singasho yini ukuthi onakho noseke waba nakho njengendoda engakhonzile ukuchoma. Ngeke ngibatshele nje nabantu ukuthi usanda kuyolanda ifoba enzima kabi angazi ibizwa ngani lezi zinto lokwa Toyota shona mfana yilokho ya GD6 esiliva bayahamba lapha kaNjongo bayibonile into elandwe nje ngoDisemba siyohwaqabala la ko 23 bani yinto nje ekhona. Ngiyazi yena ukuthi akathokozeli ukuthi ngazisho lezi zinto kodwa ngifuna ukuthi sigxile kutheleni. Ungasho yini ukuthi yabo umdlalelo omuhle leya ngozi noma lesasadawana wawunaso siyingxenye yethelo nazo nakuma customers akuncoma namanje abuya zokunika izinto lokho kwakwehlela ngalesa sikhathi usubacapnela ububacapnela ngenhliziyo emhlophe ngabe nabo baphakanyiswe yiso yini noma ukholelwa ukuthi ezinye nje zezimpande zakulela gceke lakho? Wemapoloba kunento mina engifuna ukuyitshela noma abalaleli noma abelaphi bendabuko. Uyabona mangabe ulapha umlaphi wendabuko amazwe okusuke uhamba ngikhuluma ngalabo sebamkantshubovu ekulapheni mapoloba. Mangabamba amazwe angaphandle ukabili mapoloba uphakathi ukuthi ubuye uphakathi futhi nokuthi ungabuyi. Angikhulumi mina ngamazwe lawa ala eAfrica mapoloba. Angikhulumi ngeSwaziland. Angikhulumi mina ngeMozambique. Awukhulumi ngeLesotho. Angikhulumi ngeLesotho. Lo mazwe lawa asala mapoloba eAfrica enqulwini. Ala enqulwini bokungathiwa ngivelwe inkinga yokuhlala ungafiki khona. Ngikhuluma ngamazwe mapoloba mina serious lokho ngempela mapoloba. Okungangokuthi mangabe uye khona uphakathi ukubuya
uphakathi nokungabuyi mapholoba lapho kungenxa yani njalo kungenxa yokukhathalela ini abantu mapholoba obasizayo noma obancedayo mapholoba ngiyababuka ke abelaphi noma abanye odokotela bethi hey mina kade ngihamba amazwi angaphandle ayasokolisa amazwi angaphandle abadlali mapholoba amazwi angaphandle so ngaleyo ndlela kungakho ngigcine ngihambe ngize ngidele impilo yami ngesimanga sokuthi ngifuna umuntu mangabe eze kimi efike ithole mapholoba ini into ayifunayo mapholoba lapha manihambile niyatolikela ngeke kuhamba amazwi angaphandle onganatoliwe kokuqala ngoba bakhuluma olunye ulimi ongeke uze ukwazi ukukhuluma engeke uzukwazi futhi nokulutolika number 2 laba bantu abafundile bayikhulumela nje lento yabo kuyaphela khona lapho Dokotela Njongo masihlabela phambili ngifuna ukuchecka leyo ukuthi kunomuntu ohleli nesigubhe ekhasi sebenzi wasithatha enyangeni ngeza yini naso kuwena umsebenzele sona noma usicheck ukuthi siyaphila umbulalele sona noma wenzeni ongasasifuni noma usasifuna kodwa ufuna ukuthi simenze lento ayethembile laba abanezigubhu neimpondo zabanye odokotela bengeza yini kuwena naso bangafika nazo mapholoba kumina kodwa but inkinga yakhona ukuthi wayifake nodokotela okay izosuka lapho inkinga kunzima ukuvusa into ebekade iveli ingasebenzi ebekade iveli ifele okay ungcono ukuvusa into ebekade ikhela ekhaya wawubona umthelo noma wayibona umehluko la ekhaya into enjalo ke mapholoba iyakwazi ukuthi ilekeleleke lapha kwa Dr. Njongo ukuze usizakala uyathwalisa mapholoba umuntu mayefuna ukuthwala ngomthwalisa mina Dokotela unaso lesisithwalo esongabulala imuntu ebandleni lami singabulala umuntu egcekeni lami singabulala umuntu kubangani bami nasemphakathini engihlala kuona kodwa nje kube ukuthi ngiyinsizwe ekhuthalayo makiwa ekuthaphuzeni isinkwa ngumuntu nje obokubona isketi bese ngisi-approacha kahle ngenhlonipho ngisinika into yaso bese ngisiginqa phansi siqede sibhabhayisane ngokuthula kube ukuthi ngikhuthele nje ekwenzeni inkonzo yasegamerweni awuna into njalo mapholoba into enjalo ikhona kodwa ngithi kumbukeli lapha emakhaya abantu ke bayathanda ukuthi hayi ngicela ukuthwala mina ukuthwala kunzima ukuthwala embukeli ungezwa bekutshela ukuthwala embukeli kunzima ukuthwala kunezinto engeke ngize ngikhulume la komabona kude kunezinto engizozifihla kodwa wena olapha ekhaya iwena ozozithathela wena isinqumo sokuthi ufuna ini ufuna ngikwenzeleni ngoba kunezinto engeke ngiyikhulume la ebalazweni kodwa mangabe sesihleli phansi siyakwazi ukuthi ngikubalele ukuthi u1 uzokwazi ukumela u2 uzokwazi ukumela ngoba kuyoba buhlungu ukuthi ngikunikeze into esingavumelananga ngayo ngoba uzobuza ukukhuluma la South Africa sithi shwe emakethe masibuya na kanjani emakethe sizokwenza sure ukuthi mina nawe nodokotela uNjongo siqhubeka la sigcine khona siyabonga kakhulu Isiyaviva TV1 kwethulela umncintiswano wokuwina isamba sika 20,000 wamarandi ungabisapholisa amaseko zama inhlanhla njengamanje thumela igama elithi Siyaviva ku 31675 noma ikangaki ukuze uzibeke emathubeni amakhulu alomncintiswano iSMS ibiza u150 kanti ama-SMS amahala awasebenzi sicela nibukele ke nemphumela njalo ngolwesihlanu ebusuku ngo8 mhlawumbe ungase ube ngokhethiweyo kulabo abaseke bavota bese uphiwa isipho Siphinde sikwamukele mbukelo Siyaviva TV1 wena osanda kusijoyina siyakwamukela uhlele sikulona olukadokotela uNjongo lapha echaza khona ngezinto ezijulile nezinto ezibalekile sicela ukuthi usubscribe ucommente ushare ungakulibali ukuthi uSiyaviva TV1 ungowami ungowakho ungowami sibeke wakho umbone eqhulwini ake ungene lapha comment section entweni esishilo ubhale phela nawe ubuzo wakho umbuzo ukhulume ngokukhululeka dokotela ake sihlabele phambili ke manje kubukeni ukusebenza kwaNjongo udokotela uNjongo useNtuzuma udokotela uNjongo uhlamba abantu ngo3500 ibhavu lakhe lelo elihlukile kwamanye amabhavu yini enye singayithola kwaNjongo sikhuluma ngama product akhona mhlawumbe usilandisa kafishane nje ngomshudo wasegamerweni tshenizo lilalela mapholoba ukhona umshudo wasegamerweni usiza umama usiza ubaba usiza ubhuti kodwa usiza lo muntu nje okusuke ubambisane naye ngokuthanda mapholoba kungenzeka ukuthi mapholoba umama akasayithokozeli inkonzo yasegamerweni ubaba akayithokozeli inkonzo yasegamerweni uyakwazi ukuthi ungenelele lapho ngoba umuzi mapholoba okungenziwa
inkonzo yaseGamerweni lo muzi Mapholoba ufile Mapholoba awukho Mapholoba yila umshodo waseGamerweni ongenela khona Mapholoba asibuka uqhela ke ngoba abantu abaningi bayafisa ukuthi bewuthole uqhela udila nani mfoka Mapholoba unabafowethu kunodade bethu abaseGoli abase-Cape Town abangakwazanga ukubuya Mapholoba kulonyaka ophelile libabambile iGoli shaqa Mapholoba libabambile mawuthi ucabanga kuye ekhaya inhliziyo yakhe ivele ibe yincane ugcina usola abathakatha ekhaya uthi mawuke wayekhaya wena bayakuthakatha kanti umthakatho omkhulu yiwena umthakatho omkhulu ngoba sekunento esekulawulayo ukuthi ungayi ekhaya ukhona uqhela okwazi ukuthi noma kungathiwa impela kade sebakubophelile ngoplastic omnyama bafaka lelidliso kodwa ababopha ngoplastic omnyama uqhele uyakwazi ukuthi uqhelise yonke lonto leyo ngisho kungathiwa awusazwana nabafowenu uxabana nabazali bakho kodwa umbuzo wami munye ungaxabana kanjani umuntu wakulethe emhlabeni ngendaba zomuntu kodwa owamthola ngenxa yalomzali njengamanje manje usuxabana naye lo muntu ukuhambela inyanga ngesimanga sokuthi ufuna ukusebenzisa ukuze ethole inzuzo ungabe usayibambezela na uqhela uhlalele wena onenkinga bhodisisi sukumela umfowenu ukuze ekwazi ukuthi esizakale kule nkinga ebhekane nayo ngoba akakwazi ukuthi uzoyilekelela kanjani noma uzosizakala ndlelani awuzolele igama nje lale product bese ubona ukuphila ungelengele undlela zimhlophe hayi man tshela abantu ngondlela zimhlophe bathi uyangeleza nakubantu abanemali uyangeleza nakubantu abangenamali ungeleza uzungeleze nakubantu abasafuna umsebenzi kanti yini lephethe ungelengele undlela zimhlophe kunabantu Mapholoba unyaka ophelile abakhalini embezi kodwa na unyaka ka2024 uqalile manje Mapholoba uhleli impukele emakhaya ucabanga ukuthi kunento ezizokufikela uhleli phansi uhleli imlalele emakhaya uthi yonke into izokuthola uhleli phansi ayikho into ezokuthola uhleli phansi yonke into izoqhamuka ngesandla sakho njengamanje yonke into siyayiqala njengoba kuqala unyaka qikelela ke nawe ohlele emakhaya ukuthi kulonyaka ophelile lento ekuvelele ize ingaphinde ikuvelele nakulonyaka usebenza unyaka wonke wakhokhela ikweneti usebenza unyaka wonke kodwa uzange ubonus na ungelengele undlela zimhlophe uhlalele wena ongawutholi umsebenzi uhlalele wena kodwa ohlezi ukhala njalo ukuthi mina nginesiphaza ngiyadayisa mina nginebhizinisi engilenzayo mina ngumashonisa engiwenzayo mina ngidayisa imoto kodwa ama-custom ahleze ngidlula left and right athenga abantu athenga umafowethu angiyazi inkinga yami ukuthi ikephi na ungelengele undlela zimhlophe uhlalele wena uhambe ekhasini udliwa njalo na ungelengele undlela zimhlophe uhlalele wena uvusa umuzi bayahamba omakoti awazi ukuthi ukwenze njani na ungelengele uhlalele wena Mapholoba Ningizimu Africa worldwide police amaseko South Africa sibonga kakhulu kuba kanye nani udokotela akasikhumbuza ukuthi usebenzela kuphi zithini inombolo zakhe indawo engisebenzela kuyona Ntuzuma G Ntuzuma G okay mangabe uzongena lapha ya kulo ubha wakho noma emotweni yakho uzovele nje ubhala ukuthi DR.Njongo izokuthatha ikubeke mangabe usedrobheni eThekwini ayatholakala amatekisi laphana enanda rank emarket noma ungatshela udrive ukuthi ngiyakogumede enyangeni Ntuzuma G uzokubeka esangweni inombolo zocingo u079 080 4929 07908049929 siphinde 07908049929 Dokotela uNjongo use KZN DBN Ntuzuma G istophi ikwamfundisi mawulapha nje komakethe ubheka inanda rank mawufika kwinanda rank ungagibeli ezinye imoto thana ufuna eziye Ntuzuma G estopini
wamfundisa yokushiya khona noma ke mawuduka nje uduka ubona ukuthi ngizoduka mangase kuthiwa ngiyothatha itekisi noma ngenze kube lula mana ngenze kube lula ngempela Dr. Njongo ubuye ngizokuthiwa kunezimoto ezifaka egcekeni lakho noma eziphuma egcekeni nginawo u200 okufaka upetrol ngisacela ukuthi ungikhiphele lesi egcekeni uzokwazi ukukhiphela yena imoto ezokuthatha la ukhona bese ufike ekhaya Dr. sibonga kakhulu kuba kanye nawe kodwa angikwazi ukubonga ngingakubuzanga ukuthi ngabe izinkabi uyazigeza yini uyazilekelela yini amagitsa uyawageza yini uyawalekelela yini sengisho abafuthi laba abantu bayazama uyabona phela wemapholoba ukuthi uyinkabi noma uyigitsa kodwa ufana nawo wonke umuntu ngoba phela naye umuntu ufuna imali emapholoba South Africa sibonana kwivideo elandelayo Dr. Njongo sekushilo mina nawe sabonana ngokusayo Abulayo nabahluphekile beba basondela sondela emkhunjini yalokhanizo Yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla Abulayo nabahluphekile wona wesondela Yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokho uzophila Webabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikanowa Yeyigibela umkumbikanowa nawe sondele emkhunjini kanowa khonozophila Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala